Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. USudu uzama ukuhlukumeza uThikli, kodwa uThikli uyasinda engozini embi kakhulu. USani uqala uphenyo kodwa uThikli wenqaba ukuveza owayemhlaselile. Umndeni uqala ukungaboni ngasolinye njengoba uRush nabanye bekhuluma kabi ngoThikli. uThikli noSani basebenzisana ukuze babambe uRajib. uKini ulwa ngokuzimisela ngokuhlukunyezwa okubhekana nakho. uRahi uzenza sengathi uzothatha isinqumo esinzima kuyilapho uDebashish ethola ukuthi uThikli ufihle ubugebengu bukaSudi. uThikli uqala ukuqeqeshwa kwezindiza kuyilapho uSani ekhumbula izikhathi zabo ezinhle. uRahi uqala ukuhlelela uThikli amacebo amabi, kanti u-Aparesh umangaza uSani ngezicelo zomshado ezingalindelekile. uSudi uqhubeka emlandelela uThikli okwenza ukwesaba kukhule. uThikli ubhekana namasu amabi kaRahi okuyilapho uSudi noRajib beqhubeka nokumhlasela ngamasu. uSani noThikli badanisa ndawonye, kodwa bahlaziswa ngomakhelwane. uReha uyavikela igama lakhe ngokuzimisela. Ukuvikela isithunzi sikaThikli, uReha uphakamisa umshado osheshayo. uSani uthembisa uthando lwakhe kuThikli futhi uqeda ubudlelwane no-Aparesh. uRahi uyephuka enhliziyweni. Kuyilapho uSani noThikli bephinde bahlangane ngendlela enothando nedrama. Ungaphuthela uThikli kuStakhanya ngoMsombuluko kuya ngeSonto ngo-7 lapho isibindi sihlangana nothando. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.